Sanibonani, igama lami nguMjozana okungumpromothi womculo wesintu. Ngiyatholakala-ke laphana-ke ku-Facebook ngiphinde ngitholakale naku-TikTok. Kanti-ke njengamanje ake ngithi pheqe pheqe-ke lapha-ke ngiye kwenye ikhomenti-ke etholakala-ke laphana-ke ephejini-ke lami-ke engiyibone namhlanje ibhalwe-ke uMahlalela uGcobiniva ubhale kanje. Mfowethu uma uthola ithuba ngicela ungigqamisele leli jongo. Mvuseni Ngqulunga muhle kakhulu umsebenzi walo. Nawe uma udinga ukumuzwa ungaxhumana nami noma naye uqobo. Ngiyacela bhuti ngomoya wobumbano nothando wasefaka izandla. Wasephinde ebhala-ke naye-ke uMvuseni Ngqulunga uqobo lakhe wathi, Mfowethu siyothokoza ukuthola impendulo wayesethi ke izandla eh ochaza ukuthi ke eh uyacela ke lapha ke uMahlalela ogcoba inivia benomvuseni Nqulunga ukuthi ke ake sithi ke ukumaketha ke eh, umvuseni Nqulunga ake sikumakethe ke wemvuseni Nqulunga umvuseni Nqulunga ke une page ke bafowethu ke eh Wathi ngenze nje kanje uMvuseni Ngqulunga ke une-page ke bafowethu ke eh mawungena nje lapha na ku Facebook eh kubhaliwe ke Mvuseni Ngqulunga eh iyavela ke ne WhatsApp number yakhe ke bafowethu ke eh ngicela nje ukuthi nimlandele bafowethu ke lapha kwi social media kanti ke wemvuseni Ngqulunga ke ake ngiqhathe lapha eh ngiqhatha kodwa ngengoma hayi ke ngokulwa ngiqhatha ngengoma mfowethu lapha ke nezinsizwa lapha ke ezithi ke ngiyadinga dali eh bese ke eh, umlaleli yakhetha ukuthi ke uhamba nayiphi ingabe uhamba nawe mvuseni nqulunga noma ke uhamba nabafana bakamgqobeni ake sizwe ke abafana bakamgqobeni ke bathini sizokwazi ukuthi ke sikhuphule kahle eh sikuqhathanisa ngoba phela into emnandi eqhathaniswayo naba ke abafana bakamgqumeni Bathi-ke abafana bakaMgqumeni mina ngaphila kanjani ngaphandle kwakho dali bese thi-ke eh, umvuseni-ke iyadula imali yesaka uthi ukudula kwesaka nangoku umvuseni Awu ngiyamuzwa mina umvuka nguluka ethi isaka liyadula. Shi. Ayizibhekile. Hmm? Ah bafowethu ke seningahamba ke niyokhomenta ke laphana ke eh kumjozana ke ephejini naku TikTok ni comment nakulo ke ipage lakhe ke eh umfoka Nqulungu ukuthi ngabe nizwe yiphi ngabe nikhetha abafana bakaMgqumeni noma nikhetha ke eh umvuseni ngicela ukuthi ke ni comment ngiyabonga danko.